Sanibonani babukeli, saseyilo i-champion leli, siyaphinda siyahlangana futhi kuwamanyala ngoba niyazi ukuthi iy'nhliziyo zabantu zibovu, zigazi, ziphukile, khona bephuka, khona basazophulwa. Khona bephukile ngikhuluma nawe nje. Babhala-ke abantu, babhala basibekele iy'ndaba zabo njengoba zinjalo, thina sibese siziletha kunina njengoba zinjalo. Namhlanje-ke sibhalelwe lana, sibhalelwe ubhuti uyasibekela nje la kudaba ukuthi lo yisima kanjani. Mangingene kulo nje ngingabe ngilibazisa ngoba phela isikhathi imali. Ulibeka kanje kubhuti udaba lwakhe. Sanibonani emafikini. Ngiza nodaba lwami lana lokuphulwa inkosazana thizeni. Kusho ukuthi le nkosazana ngayithola ingelutho. Ngathi mangiyithola ingelutho kanjalo angithandi ukulisebenzisa leli gama, kodwa-ke ngiyaphoqeleka ngoba phela wangephula inhliziyo lo muntu. Ngayithola le nkosazana izihlala nobhuti bayo ababili, ingasebenzi nje kuwumuntu ozihlalela, wayelokhu ezisizelwa ubhuti bakhe. Ngabe sengiyithanda-ke le nkosazana. Ngithe mangiyithanda kanjalo le nkosazana, ngabe sengithola ukuthi umuntu vele ongazange aqhubeke nesikolo ngoba isimo sasekhaya singavumi, kodwa unayo umatric. Ngabe sengimtshela ngithi baby qhubeka nesikolo, mina ngizozama ngawo konke okusemandleni ukuthi ngikusize. Nangempela-ke wa-apply-a wathathwa evarsity wabe seqhubeka nezifundo zakhe. Ngangibhadala empeleni lapho ngimake sure ukuthi uhleze nayo into okudla, into zokugqoka ze-right, yonke into ngihlezi ngimake sure ukuthi right. Ngimcheck-a futhi inyanga nenyanga bengiya ngiyomcheck-a. Sahamba-ke isikhathi-ke umuntu futhi naye uhlezi engifonele, ehlezi enginakile. Sahamba isikhathi woqeda uqala unyaka, woqeda owesibili nowesithathu. Kuthe kulo ka-4 za-change izinto, waqala wangenzela amawazawaza. Mangithi ngiyombona ngitshela ukuthi ayi abasavumelekile abantu besilisa erezi, uzacela ukuthi angibone kwinyanga ezayo, yena uzaphumeze kimi. Na-ke phela mina ngifundile vele, hayi understand lokho angitshela kona. Nangempela uthola unyanga ezibili angitshele ngama-assignments ukuthi maningi, unama-research nani. Ngi-understand phela mina ngifundile futhi ngifuna ukuthi umfazi wami afunde akwazi ukuthi azoshintsha isimo. Ngase ngihlelile futhi sengibeke nenkomo zamalobolo ukuthi nje mayiqeda isikolo ngiyamthatha. Ngangafuni ukumphazamisa ngalesikhathi esafunda ukuthi sengiyamthatha usezuba umfazi, usekumele acabanga okuningi. No, ngangifuna ukuthi aqede isikole, then mayiqeda isikole ngiyamthatha ngizomenza umakoti. Hayi waphela-ke lwesi-4 unyaka, kwavele kwakuwona unyaka wakhe wokugcina. Uthe uma uphela kanjalo wabuya-ke weza kubo. Ngalinda ukuthi hayi makuphele wona lo nyaka lo wesi-4 mawuphela, then kulo wesi-5 eseqedile ukufunda ngizamlinda nje lapha ngoJuni ngibese ngiyamthatha. Kwathi ngingafikanga noJuni lo wabe sethola umsebenzi. Wathi mayithola umsebenzi kanjalo qala wangishintshela ngoba washintsha nendawo yokuhlala ngoba uyothole kumakudenyana umsebenzi. Qala wangishintshela-ke manje angivumelekile ukuthi ngiye la exhamese khona, uyena ozazobona mina. Nkosi yami, ngangishayela amatekisi-ke mina. Ngabona ukuthi iqalile-ke inkinga. Kwathi ukusuka wabe sengitshela ukuthi yena akasaziboni kahle nami. Ngithi hawu usho ukuthini manje? Wangitshela ukuthi yena akasaseyona itype yami.
Saseyona itype yakhe I mean. Hawu ngithi kanjani manje? Wathi like ufundile umuntu ophezulu so angajula kanjani no taxi driver ngaba umfazi kanjani wa taxi driver yena. Ngithawu. Nkosazana ngakuthola ungasebenzi. Uno matric kuphela ngabe sengikufundisa. Manje sowubona lokho kumina. Wathi izinto ziyatshintsha. Manje phela usekwelinye izinga yena. Ucela ukuthi ngimqole uzangibhadala imali engamfundisa ngayo kancane kancane. Ngithi ngiyayizwa-ke imali ayikho ngemali lento. Uthando lami lolu lungake selikhulile mina kuwe ngibona umfazi ngimosha isikhathi sami ngizama ukuthi ngikwenze umuntu. Uthini ngaso? Uthi uyongixolela uyomthola umuntu okuthandayo. Ngithi sonke lesikhathi bongangithandi. Wathi bengikuthanda kodwa ukuthanda seliphelile njengoba ngishilo awuseyona itype yami. Hayi ngabe sengisho ngithi inkosazana ngiyabonga ukuthi usheshe ungivezele ukuthi ubani. Ngoba phela manje if bongangivezelanga bengiyogcina sengikubona ngenye indlela. Ngiyabonga. Ngabe ke sengishiya kanjalo konke lokhu akusecingweni. Ngabe sengishiya kanjalo kwaziseke nala isibhamini ngase ngithe ukunqaba ukusiphatha. Ngoba ngangazi inselelo zaso ngangisiphatha nje kuphela makuthiwa kunezimpinyane ezithile lapha ematekisini. Ngabe sengiyolanda isibhamu sami engangisigcinise komnye umfo. Umfo engimaziyo lwana ukuthi akanalo ulaka kangako. So isibhamu sami masikuyayi asikuba nankinga. Ngabe sengiyolanda isibhamu sami ke kuye. Silanda isibhamu sami. Nganikela la kuhlala khona le nkosazana. Ngani mangifika. Ngafika inendoda endlini. Ngafika nje nganqonqoza sengisiphethe ngesandla vele manginqonqoza. Nqonqoza wavula. Wethu ngabe ngithi hayi buya lapha phakathi. Wathi uyagoloza ngasidonsa ngoba ngisifihle ngejazi ngasidonsa ngamkhomba ngaso bengena phakathi. Ngavala umnyango ngashuda. Ngafika ngahlala esofeni. Nayi indoda empiteni tema ishuba ithi ngathi hayi lala kanjalo wemlisa. Ngabusaphakama. Iwalala umlisa ngabe ngibona udukile wajuluka wamanzi. Ngabe sengitshela inkosazana ke le ngathi angikuzwanga kahle efonini ngisacela ukuthi ungiphindelele amagama obuwasho. Hayi washo wathi hayi ngiyaxolisa kodwa ke lokho konke bengikushilo kunjalo hayi mina ngisaziboni ngenawe like ngifuna umuntu ofana nami okezingeni elifana nelami ngathi alright ngathi wemlisa wenzani empilweni mina ngusomatekisi ngiyazidrayivela mkhulu wena wenzani empilweni abe sesho ke lo mlisa ukuthi hayi kudokotela mina ngithi alright. Ngithi so le nkosazana ikutshelile ukuthi njengoba ikuleli zinga eseyikulona ifike kanjalo. Waye uthisha ke lo nkosazana. Wathi hayi angazi ukuthi ke mhlambe ngabe lokho angitshele kona ilokho wena okwaziyo yini kodwa ungitshelile ukuthi kunomalume wakhe ekuyena wamfundisa. Lo malume yimi angisiwumalume wakhe. Bengiwumuntu wakhe. Njengoba ke namhlanje esedecide ukuthi angilahle ethi angisekho ezingeni lakhe kusho ukuthi osezingeni lakhe uwe. Uyibona njani wena lento emlisa? Hayi irongo lento ayenzayo irongo bekumele ukuthi aqhubeke nawe ngoba wena umfundisi ngiyajabula ke ndoda ukuthi uyayibona uburongo bawo lento. Ukutshelile ukuthi unomuntu. Hayi akangitshelanga ukuthi unomuntu mina ungitshele ukuthi akanamuntu that's why nginaye nje ngitshela ukuthi akanamuntu. Ngithi hayi ke mlisa awunacala. Awunacala ngoba ungazi ukuthi unomuntu kodwa ubaba wazi beyoba unecala. Mlisa ngifuna ukuthi namhlanje ufunde isifundo. Abantu besimame ngabo bathemba kalula. Namhlanje ungazibhaqa sowufela into ongayazi. Ngenxa ukuthi bongazi ukuthi lo mama umuntu onjani.
Ngasho ngimbiza lo mama ngithi akasondele kumina. Wani mayisondela ngasihlaba edolweni isibhamu. Wani mayikhali yaphansi ngasihlaba enyaweni. Ngabuza lo Mlisa ngithi Mlisa, yazibona ukuthi uzofela into ongayazi namhlanje. Iwathula uMlisa ngathi Mlisa, namhlanje wena uzofa. Ufela lesi sifebe lesi. Ewathula lo Mlisa. Ngabe sengisukuma. Ngasihlabala esifubeni ezimbili ngasihlaba enhloko. Ngabe sengitshela lo Mlisa ngithi Mlisa, igama lami ngobani bani, wakabani bani. Ngihlala endaweni ethize. Uma sengihambile uyobe sofonela amaphoyisa kwatshela ukuthi ubani owenzele umonakalo. Ayongilanda. Ngasho ngiphuma ngizihambela. Kwadlula 2 days afika amaphoyisa azongithatha. Ngalahamba icala ngagwetshwa. Ugwetshwa kami kanjalo wafika lo Mlisa ezongibona. Wafika ngiphathele izinto ayicabanga ukuthi ngingazidinga. Ebonga ukuthi uyabonga ukuthi ngisindise impilo yakhe. Uyabonga ukuthi angimbulalanga ngalela langa. Uba bekuwomunye umuntu ubeyombulala. Kodwa mina ngikwazile ukuthi ngihlenge impilo yakhe. Akangigxeki kulokho engikwenzile. Lo nkosazana lo ngenzela ukukhohlakala. Kodwa mhlambe beyikhona enye indlela ebengenza ngayo, kodwa yena akangigxeka kuyona indawo yakhe leyo. Into asebhlungu ngayo ukuthi mina sengibhadala ijele. Uba mhlambe bengimiyekile lo muntu, ngizame enye indlela yokuthi ngimphanishe. Ngabe angikho la ijele. Naye futhi ukuba ngayimtshelile nje sonke istory wayophuma kulo muntu ngoba ubembonile vele ukuthi akalungile. Lo Mlisa kube lokhu eqhubekile njalo ezongibona angiphathele izinto engizidingayo. Wanginikeza nenamba yakhe ukuthi mengabe kukhona engihlupheka ngayo ngaphakathi ngimthinte. Isidonsile isigwebo sami ngaze ngaphuma lo Mlisa lokhu engibheka. Namanje njengoba sengingaphandle lo Mlisa sisabambisene ufana nomfowethu kimi. Namanje uyazama nginawo umsebenzi engikwenzayo engawutholelwa uye. Wangikhombisa ukuphila lo muntu. Nami ngamkhombisa ukuphila ngoba manje ngiyayicabanga lento. Ngangizitshela ukuthi kuba ngifike enendoda ngiyobabulala bobabili, kodwa washintsheka umqondo wami ngangasambulala yena. Bengithi angizoveza ukuthi inhliziyo yami iyephuka kanjani. Ngiyabonga. Awukeli nazwela kulolu daba lobuhlungu. Ngiyabonga.